Iqembu lesizwe laseNingizimu Afrika iBafana Bafana lenze kahle kakhulu emqhudelaneni yamazwe ngamazwe ngemuva kokunqoba indondo yethusi ye-Africa Cup of Nations ka-2023 ekuqaleni kwalonyaka. Leli qembu eliholwa ngumqeqeshi uGobros selikwazile ukungena emqhudelaneni ka-2025 lingazange lihlulwe emidlalweni ka-Group K. Imamelodi Sundowns engompetha abavikela iPremier Soccer League inamandla esquadini seBafana Bafana. I-Orlando Pirates iphinde yathola ukuhlonishwa ngokudlala ngendlela engaguquki kuleli nakwamanye amazwe. Kaizer Chiefs ibhekene nobunzima ngokungabibikho kwabadlali bayo eqenjini lesizwe. Umdlali weKaizer Chiefs osedlala njalo kuBafana Bafana nguRashwin Dodle osuka kwiCape Town Spurs. Owayengumdlali weKaizer Chiefs uDr Khumalo ubalula ukuthi iqembu lakhe lidala alenzi kahle ngendlela yokuthi abadlali bangacatshangelwa eqenjini lesizwe. Uzwakalisa ukukhathazeka ngokuthi abadlali beSundowns nePirates bazokwazi yini ukusiza iBafana inqobe iBenin emidlalweni yokuhlungela indebe yomhlaba yeFIFA ka-2026 ngemuva kokuba amatasa kwemidlalo yasekhaya neyamazwe ngamazwe. uKhumalo uveza ukuthi ngesikhathi iChiefs iphumelela phambilini iphethe iqembu lesizwe ngabadlali abayishagalolunye, abalandeli babejabule. Ubuza ukuthi kungani sekukhona umuzwa ongemuhle ngalesi simo esikhona. Njengoba sekusondela umdlalo olandelayo neBenin ngoMarch, uKhumalo ubalula ukuthi iSundowns neOrlando Pirates bazobe bematasa nemqhudelane yasekhaya efana neChampions League, Nedbank Cup, okungase kube nomthelelo ekutheni abadlali baqine. Ngaphansi komqeqeshi omusha uNasruddin Nap, amakhosi akhombisa izikhathi ezimnandi. Uma beqhubeka nokuthuthuka nokwenza kahle, kungenzeka ukuthi baningi abadlali babo abazobizelwa kuBafana Bafana esikhathini esizayo.